So ngiyacela ngempela ukuthi cha ake nibuye futhi. Sibize nje sanesikhathi. Ngigqugquzele nami kwezokukhankasa ngikhankase ukuthi hayibo nazi inkonzo bakwethu. Wozani bosize nenkonzweni. But siyambonga uNkulunkulu. What an attendance, because abantu nampa bakhona uNkulunkulu bathintile. Within a short of time, but nakho nikhona. Ake nishayeleni izandla. Ngibonga igama lenkosi. Ngibonile labo abaphila eseliphendukile. Uthi Jeremiah gijimani. Ningabe nisabheke emuva. IJerusalem libe senhlizweni zenu. Ngibonga igama lenkosi. Nibe nenhlahla naphunyuka. Kulesi sizukulwane esisha. Konje umvangeli bathi bafowethu ngiyabonga kakhulu. Umvangeli ushayela ngathi. Akusathina. Haleluya. Siyabonga abazalwane kakhulu. Ngicela sisukumeni bazalwane. Samukele indoda kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngenkathi seza ungenze njalo. Just one song. Yes. Isezi inceke yenkosi ngaphambili egameni lika Jesu. Thina siyamukela ngezandla abazalwane ihlombe ngenkathi behlabelela thina siyashaya izandla siyajabula phambi kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ayisho yonke. Yes, Lord. Ilalo isi.
Hallelujah. Hallelujah. We bless your name, Lord. In the name of Jesus. Glory to Egameni likaJesu Kristu Nkosi, uNkulunkulu namandla wonke, uNkulunkulu ofanele udumo nenkazimulo, nobukhosi bonke bungobakho. Wena wedwa ungcwele, wena wedwa ulungile, akekho njengawe. Umbuze na uJesu waphendula wathi, uJesu waphendula wathi, impendulo kaJesu nje esiyilethile namhlanje base siyathandaza mase siyavala. Waphendula wathi uJesu, akonanga noma yena noma abazali bakhe, kodwa ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaNkulunkulu. kodwa ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi impendulo kaJesu ithi noma le ndoda ingayikhethanga ukuthi izalwe impumputha, kodwa ukhona oyikhethileyo. Futhi lo oyikhethile unesizathu futhi unenhloso yokuthi uyikhethelani ukuba izalise esimeni ekusona. Lithi iBhayibheli lo uJesu mayiphendula uthi ikhethiwe le ndoda ukuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi amafuphi nje le ndoda lena ikhethe uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu asibonakalise ngayo. Sithandazele egameni likaJesu bese sikhuluma kancane bese siyavala. Amen. Thandaza sisi. Liphilile uNkulunkulu wethu ongcolizwe lakho, liphefumulelwe nguwe, linguqobo. Khuluma ngalo namhla nabadala ngalo lokusha uNkulunkulu wethu ongcwele nasetimpilweni tebantwana bakho. Siyalemukela ngekukholwa egameni likaJesu Kristu Nkosi. Amen. Sesizwile indaba ukuthi le ndoda sekuneminyaka inombuzo ukuthi yini mina engayo nayo. Sekuphela isikhathi eside ibuza ukuthi kahle mina-ke ngize ngizalwe ngikulesi simo yini le engayenzayo. Namhlanje ebusuku etendeni bakhona abanjalo esizobanikeza nje le mpendulo uJesu ayishoyo la yokuthi ayingoba kukhona isono senzile, ayingoba kukhona abazali bakho mhlawumbe into abayenza, ngoba kwesinye isikhathi mhlawumbe uthi mawuya kwesinye indawo uyobuza ukuthi kwenze njani ukuze benje empilweni yami. Bathi abanye bathi kungenxa yokuthi umkhulu wakho wenza kanje, bathi abanye kungenxa yokuthi usubani wenza kanje. Kodwa nayo impendulo kaJesu yahlukile ngaleso simo obhekene naso. Hallelujah. Impendulo engafani nempendulo engakhishwa izangoma, impendulo engafani nempendulo engakhishwa mhlawumbe zinyanga ezinye. Lithi iBhayibheli uJesu wathi no, esona sizathu wena uzelwe ukuleso simo kusona ukuthi uNkulunkulu ukhethile. Uthi uJesu kungenxa yokuthi umuntu kaNkulunkulu uphezu kwakho. Uthi uJesu kungenxa yokuthi umuntu wasezulwini uphezu kwakho. Kunabantu namhlanje sizobatshela ukuthi sewuneminyaka inyembezi bayikhala, beyibuza ukuthi kwamelekani emhlabeni, beyibuza ukuthi iphela iphutha nelami icala. Ethi bayibheka omakhelwane abheke ukuthi bona akafani nabo. Ethi bayibheka ontanga bakhe abone ukuthi akafani nabo. Ethi bayibheka abantu asizona nabo abone ukuthi akafani nabo. Ayibuza ukuthi kodwa mina ngenzani emhlabeni na? Jesus.
le ndaba indlela eserious ngayo akuvutheki nangayo. Akuvutheki nangayo ngoba kunabantu abaningi abaseyimeni. Abanye umfundisi wami baseyimeni abakuzona manje ngenxa ukuthi ingcikithi vele eqaleni bekuwukuthi usesimeni lesi angayikhethelanga ukuba kusona. Njengokuthi khona umuntu oswayinikela etshalweni oswaziwabiza ukuthi uyisidaka, kanti uyinikela kulesi simo sekusona ukuthi ekuqaleni ungene kulesi simo lesebesidinga uJesu kuqala. Lesi angayikhethelanga ukuthi abe kusona yena. Nakuba manje seseyimeni eyinika inhlobonhlobo kodwa ekuqaleni nga wayesenkingeni eyayidinga nje uJesu. Sesizovala uJesu. Na impendulo kaJesu esilethile. Yezimo eziningi obhekene nazo. Uthi uJesu kwenzelwe ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ibonakale ngawe. Amazi noma bafuthi iBhayibheli ke nilibone yini? Noma ningane lifunde yini? Bonke abantu uNkulunkulu abayikhethile ukuthi ayiveze ngabo kunesimo ababedlula kuzo. Kulemeko ababedlula kuzo ngenxa yokuthi badlula kuzo ubonwe kaNkulunkulu phezu kwabo. Haleluya. Isandla sikaNkulunkulu sasiphezu kwabo badlula imene eyinhlobonhlobo. Saba ebantwini. Kodwa kuney'ndawo la abafuna bedlule khona. Kunesimo abafuna bedabule kuso. Namhlanje sesizovala nemvuselo sizoyivala ngokuthi sifuna ukuthandazana nabo bakufundisa amasodayo. Manje sesicomplain, manje sesukhala kangakanani. Kodwa senizothi uNkulunkulu ngesimo engibhekene naso. Ngoba manje sengiyaqonda ukuthi le meko akuyona eyocomplain wena. Kodwa le meko indaba yokuthi uNkulunkulu uthatha udumo ngesimo engibhekene naso. Oh yes Lord. Abazothi uNkulunkulu uthatha udumo. Abazothi uNkulunkulu uthatha udumo. Abanye uNkulunkulu banikeza izimo eyinhlobonhlobo ngoba ufuna ukuthi uNkulunkulu abuyise ukwazeka ebantwini ukuthi yena ungubani. Le nto wayenze abona ngoba naye wayesefuna abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza impuphu uthi oh yes. My God. Akekho uphakamisa isandla namanje. Mhlawumbe uyakhula uhlezi esitulweni. Kodwa uphakamisanga isandla uthi ngicela ukugula mina. Wazi washo ukuthi ngicela ukuba nekhensa. Wazi washo ukuthi ngicela ukuba nomkhuhlane. Abanye abazi leyo meko. Nakubantu abagula baseyimeni abangayikhethelanga ukuba kusona. Kodwa namhlanje uNkulunkulu usele into enjalo ukuthi labo abulawayo phezu kwabo ukuthi uNkulunkulu aziveze nabo. Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Azi ukuthi uNkulunkulu ukuze ayiveze udingo. Namakhaya abo Jesu uyangena kubo. Basiwenza umsebenzi opheleleyo. Egama likaJesu. Nangegazi lakho Jesu. Father we pray. Father we pray. Father we pray. Father we pray. Father we pray.